A very good morning to you and the listeners of Vuma FM ekuseni namhlanje. It's so good to have you back in studio, Dokotela, Thank you after so much. besingenawe last week. Asingene, Dokotela, besilokhu sikhuluma ngokuba prophetic nabantu nje abangabaprofeti nabantu abagcotshiwe ukuthi baprofete. So ngifisa sizwe namhlanje ukuthi sithini namhlanje, Dokotela. Thank you so much. I think we have kind of exhausted the topic on the prophetic series. We're going to bring it back at another time. I think sesikhulume ngayo for about 2 months, i prophetic series. I think from May sikhuluma ngomuntu prophetic, sakhuluma ngomprofeti and so forth. But I want us to digress a little bit namhlanje because there's something else engifisa sifunde ngayo that is really really in my heart, uNkulunkulu ayikhuluma nami ngayo, indaba yenhliziyo nje. I want us to talk a little bit about that for the next couple of weeks probably. Sithi ukudissecta nje indaba yenhliziyo, ngoba ayikho into ebalulekile njengaleyo kuNkulunkulu mangabe ukholwa, indaba yenhliziyo yakho, ukuthi what's the condition of your heart. God is more interested in our heart more than he's interested in what we say. God is more interested in our heart more than what we do. When God says you must give, it's not because he wants your money. God does not need your money, but he wants your heart. Why he says you must give? Because he knows, uNkulunkulu, ukuthi where your treasure is, there your heart shall be also. So God is not really looking for your money, he's not looking for your treasure, but he's actually after your heart. If you compare uDavid and Saul, you would see ukuthi if you put on a scale, ama mistake nezono zika David, they were much more than Saul. But what rescued David was the condition of his heart. Ukuthi uSaul wenza nje mistake encane, wenza disobedience, umprofeti ethe uma usubuya lapha empini ungabuyi nalutho kwesitho kuyimpango, uSaul kwakuthathwa buya nakho, wathi, "Hayi, ngifuna ukuzowenza umhlatshelo." That's why you get a verse elithi, "Obedience is better than sacrifice." But you look at the sins of David, there are just countless sins, but you find God over and over and again and say, "David, a man after my own heart," umuntu ongowenhliziyo yami. I asked the Holy Spirit some years ago ukuthi why you say David is a man after your heart. Does it mean ukuthi wena Nkosi umkhethile uDavid ukuthi abe umuntu wenhliziyo yakho? No, it's not so. It means uDavid umuntu ofuna inhliziyo kaNkulunkulu. That's how it should be rendered. uDavid waye umuntu ofuna inhliziyo, a man after my own heart, umuntu olandelana nenhliziyo yami, ofuna ukwenza sure ukuthi wenza lokhu okusenhlizweni yami. So ke that is what is in my spirit ukuthi sikhulume ngakho namhlanje, because the greatest heaven you can give to God is a pure heart. I always say God does not fit in heaven, God does not fit on earth, but God fits perfectly in a pure heart. Ma uNkulunkulu umnikeza inhliziyo ehlanzekileyo, umnikeza izulu elingaphezulu kwawo wonke amazulu. UNkulunkulu wakhuluma specifically kumina maye ngithuma to start the ministry that I started. He said to me, "I want you to go and build me a home in the hearts of the people." Wayesethi inhlizweni zabantu abaningi abakholwayo ngiyivisita, ngiyavakasha, but I don't have a home. Angikwazi ukuhlala ngibe sekhaya nginethezeke because of the conditions of their heart. UNkulunkulu wakhuluma amazwi anzima kumina, wathi inhliziyo zabantu abakholwayo zimbi, zingcolile phambi kwami, kusho uNkulunkulu, because abantu abakholwayo, abekho abantu abanenhliziyo ezilikhuni njengabantu abakholwayo. Mawuyitshela ukuthi unkwanyana, umfundisi, umsakazi, wait until umnyatheli ikhona. That is where you will see the side of inhliziyo kankwanyana that you've never seen. There's a verse I always love in the book of Proverbs elithi, "It is easier to overcome a fortified city than a brother who's offended." Ukulula ukuthi uhlule idolobha eligadwa amasosha labiyelwa ngeindonga kunokuthi urescueishe noma usize umzalwane osekhubekile. That's what the Bible says in Proverbs. In other words, it is 100 times more difficult to win back umzalwane okhubekile kunokuthi uyohlula idolobha eliphethwe, eligadwa amasosha, labiyelwa ngeindonga, laba fortified, laqiniswa ukuthi angeneki kulona. So ngamanye amazwi, kulula ukungena edolobheni elibiyelwe kunokungena enhlizweni yomzalwane okhubekile. So it's very important ukuthi sihlale sihlanze inhliziyo zethu. Uthi uDavid ku Psalms 51 verse number 10, "Lord, create in me a clean heart, renew the right spirit within." within me," because wayebona uDavid ukuthi yonke lento engiyenzile ngiyenziswe inhliziyo yami, ukuthi inhliziyo yami ibingekho right. Now, before we go on the break, I want to just pose a question that I don't need an answer. It's quite a rhetorical question. I question yami ithi, ubani uSathane owalinga uSathane engakabi uSathane? Because uSathane was once called Lucifer. So ubani lo Sathane owafika kuLucifer Engakabi esezulwini, wayeselinga uSathane, wamtempta ukuthi ahlubuke uNkulunkulu? Ngizokuphendula lokho when I come back from the break. It's Mega Grace on Vuma FM. That's radio for the young and heart. As you meditate on that question, ucabanga impendulo yakhona, masisibuya uzokunikeza impendulo uDr Favor Mabaso. Good morning, Mega Grace Nation. We're still in conversation with Dr Favor Mabaso. Dokotela. Thank you so much. We continue with the topic esikhuluma ngayo namhlanje ekuseni. Sikhuluma ke ngendaba enkulu yezinhliziyo. As I was saying before the break, ukuthi uNkulunkulu wakhuluma nami, washo wathi ayikho into emxaka kubantu abakholwayo njengeinhliziyo zabo. Inhliziyo zabo isikhathi esiningi azihlanzekanga. So ke uNkulunkulu wayesethi kimi angihambe ngimakhele ke ikhaya einhlizweni zabantu by cleaning the hearts of the people. The more you focus on cleaning your heart, the more you focus on purifying your heart, the less you will see the mistakes of other people. Ngesikhathi ufocus kakhulu ekutheni mina ngunkwanyana, ake ngizihlanze inhliziyo yami, ngihlambulule inhliziyo yami, ngenze sure ukuthi enhliziyweni yami awekho amagqubu, ayikho inzondo, awukho umona, ayikho into ebanga isidleke sika Sathane enhliziyweni zabantu abakholwayo njengomona. USathane unezidleke zakhe nje kumakholwa. He controls easily abantu abakholwayo ngenxa ye condition yeinhliziyo zabo. Uma umuntu esengenwe impakamo ngempela, a person will never admit ukuthi ngiphakeme. It's like umuntu odakiwe, umuntu one pride nje ufana nomuntu odakiwe. Umuntu odakiwe ungamtshela ukuthi ayiphuzile, athi wena ophuzile, because uma umuntu onempakamo enhlizweni yakhe evuma ukuthi nginempakamo, inkinga ukuthi impakamo izophelelwa indawo. So ingakho impakamo ingavuma ukuthi ngikhona enhlizweni yomuntu. You see, i pride, i proud ngalendlela yokuthi ayifuni nokuvuma ukuthi ngila. That's how proud the pride is. So umuntu uma esephakeme ngempela, ubona ukuthi akavume enhlizweni yakhe ukuthi impakamo ikhona la. So the greatest heaven, I said, that you can ever give to God is a pure heart. Yona inhliziyo uNkulunkulu ayifunayo, lona zulu lakhe uNkulunkulu alifunayo. Number 2, the greatest change that we need is not a change in the politics, it's not a change in the economy. You don't need a breakthrough necessarily, you need a change of your heart. Udinga nje inhliziyo yakhe ihlambululeke. The greatest revival prophesied at the end of the Old Testament in the book of Malachi, lithi iBhayibheli uthi uNkulunkulu, "Ngizothuma inceki yami ezinsukwini zokugcina, izohamba in the spirit and the anointing of Elijah." Abesethi what he will do, he will turn the hearts of fathers to sons and he will turn the hearts of sons unto fathers, or children unto fathers. Yona mvuselelo enkulu ke siyidingayo ensukwini zokugcina, ukuthi kube nemvuselelo yeinhliziyo, kuhlambululwe izinhliziyo. The Bible in Matthew 5 verse number 8 lithi, "Blessed are the pure in heart, for they shall see God." UJesu ke la ngothatha ingane, mayithatha ingane, bathi bayavimba abafundi ukuthi bangezi laba kumina. Uthi uJesu, "No, vumelani abantwana beze kumina." Usenza isibonelo ngengane encane, usethi unless nibe nezinhliziyo ezifana nezabantwana, unless nibe ne righteousness efana neyengane, anikwazi ukungena embusweni kaNkuluNkulu. Then he says, "I tell you the truth," ukuthi ingelosi zalaba zihlale zibona njalo umkubuso bukaNkuluNkulu babo. Why is that the case? It's because inhliziyo zeingane zihlanzekile, therefore kwenza lokuthi ingelosi zabantwana zihlale zibona njalo ubuso bukaNkuluNkulu. But if your heart is not pure, that hinders God ukuthi akwazi ukusebenza empilweni yakhe, akwazi ukushintsha izinto empilweni yakhe. So the greatest change that we need is not a political change, it's not an economical change, because kuzokusiza ngani ukuthola more money while you have an evil heart? Kusiza ngani ukuthi sishintshe, so ayisifuna ukuphathwa ubani as the political party or as the president, but as long as the heart of that person ophethe ingekho right, still ngeke kusiza ngalutho noma singashintsha ukuphathwa. You see, uNkulunkulu all over the Bible uthi, "I am the Lord who searches hearts and mind." Mina ngiuNkulunkulu ohlola inhliziyo. Umprofeti kaNkulunkulu uSamuel almost missed it ma uNkulunkulu emthuma endlini kaJesse, ethi hamba ongigcobela uDavid njengenkosi. Ngenxa uthi wayengamazi uDavide, ubuza uJesu ukuthi apha amadodana akhe asephelele, wawaletha one by one. And then when the prophet Samuel sees the tallest one, usethi, "Hayi impela ke, the Lord's anointed is standing before me." Uthi uNkulunkulu, "No, Samuel, I the Lord do not look at the outside appearance." We come to church dressed so well. Unkwanyana ushaya isuit yakhe ka 20,000. God does not see your R20,000 suit. God looks at the condition of your heart, because it's very possible to gqoka isuti ka 20,000 while your heart is worth about R10 or R5 or a cent to God, because uNkulunkulu ubuka okusenhlizweni yakho, ubuka icondition yenhliziyo yakho, akabuki the outside appearance. That's what Peter was trying to say kwabesifazana abaganile, ethi ibani njengoma wenu uSara owabiza uAbrahama njengenkosi yakhe, bese liyaqhubeka lithi ukuzihlobisa kwenu akungabi nje kwangaphandle kuphela. Don't focus more on your outside appearance. Don't focus more on beautifying your outside more than you beautify your inside. Usethi ke uPeter, ukuhloba kwena kube umuntu osithekile wenhliziyo, ubuhle bangempela busenhlizweni, lokhu uNkulunkulu abufunayo. Usethi uPeter, "Which before God is of a great value." Into uNkulunkulu ayivaluisha kuwena is the condition of your heart. You can talk all you talk, like I'm talking, abantu bakubabaze, but God is more interested in your heart more than your words. God is more interested in your intentions more than is interested in what you did, because you can give 100 million in church, but God is more interested ukuthi why you gave the 100 million. Iloko uNkulunkulu akufuna. Kanendaba uthi unikele ngamali, unendaba nokuthi what was the motive behind ukunikela kwakho ngemillion. What was the motive ukuthi uye phambili uthi ngiyothula ubufakazi, kanti mhlawumbe usika ingubo entsha noma une hairstyle entsha? UNkulunkulu uyakubona lokho. God will judge the intentions and the motives of our heart. Just as I finish, uJeremiah chapter 17, I think if you read from verse number 9, iBhayibheli likhuluma ngokuthi inhliziyo iwumkhohlisi ngaphezulu kwezinto zonke, bese lithi ubani ongayazi. Alisho ukuthi ubani ongayazi, lithi ubani ongayazi, who may know it. Bese liyaqhubeka lithi, "I the Lord searches the heart and the mind." Mina uNkulunkulu ngihambe ngihlola inhliziyo, ukuthi ususakazele unkwanyana waba i-radio bishop, but mina uNkulunkulu ngihlola inhliziyo yakho. No, bese liyaqhubeka lithi uqalekisiwe umuntu othemba lakhe likubantu, bese lithi umuntu onhliziyo yakhe ihlubuka uJehova. I love it more if I study it on the King James, because it says, "Curses the man whose heart departs from the Lord." So kuyenzeka uye enkonzweni, but your heart has already departed from God. If you study that Hebrew word elithi "depart", is the Hebrew word "suwur". If you look at the meaning of that word, number one, it means to turn off. When you say the heart is departing from God, it means you have turned off your heart. Okusho ukuthi ungaqhubeka ushumayele, but your heart is turned off from God. Ungaqhubeka ucule, uhlabelele ebandleni, udumise, but your heart has been turned off from God. Just like ifoni yakho ukwazi ukuthi uyifake kwi flight mode. Inhliziyo yakho kuyenzeka uyifake ku flight mode, and once your phone is on flight mode, you can't receive ama calls, you can't receive anything, ama message or anything, because you have turned off your phone. It's the same thing with your heart. You can continue going to church, umuntu uyahlala nefoni kanti akaboni ukuthi ayisenayo inetwork. Ngicela ukugcina ngale story nje esake senzeka sikhula ngasekhaya, which I think is going to pose a very important lesson to our listeners as I finish. This is my departure point. Ngizoqhubeka nale nkulumo ngesonto elizayo. Sisakhula enkwanyana, you remember lama aerial lawa ayeba ngaphandle bemade emakhaya. Now what people generally did at the time, abantu bebethenga iTV on what is called hire purchase, beyithenge ngesikweleti iTV, and then emva kwalokho bathenga iaerial kwenye indawo, ngenxa yokuthi iTV ibiza more than the aerial. So umuntu uzokhokha 24 months or 12 months or whatever, ekhokhela iTV, bese iaerial eyithenga eceleni. So what will happen, umuntu mayesehluleka ukukhokhela iTV, into eyenzakalayo, abasesitolo bazoyirepossessa, bazoyithatha iTV yakhe, bese beyayishiya iaerial ngaphandle komuzi. So uma ngidlula mina ngaphandle kwakaNkwanyana, hey, bayajabula kaNkwanyana, babukela iTV, ekhaya sinayo, kanti iTV seyithathiwa, ayisekho ngaphakathi, sekusele iaerial ngaphandle. uNkulunkulu wase draw attention yami ukuthi abantu abaningi abakholwayo sekwasala ama aerial nje ngaphandle, kodwa okungaphakathi enhlizweni uSathane usekuthathile. That's what the Bible means when it says uqalekisiwe umuntu onhliziyo. Inhliziyo yakhe ihlubuka uJehova, the one whose heart departs from the Lord. If you look at that word also, "depart," it means to decline. Kuyenzeka inhliziyo yakhe decline from the Lord. Uthola igama eli "decline" lisho ukuthi, if you look at the word "decline," u D E usho, it means down, bese kuthi elithi "cline," it means to bend. So igama elithi "decline," it means to bend down. So kuyenzeka inhliziyo yakho yehle, i decline from God. As a matter of fact, uProverbs uthi, incwadi yeZaga ithi, umuntu who's a backslider in heart will be filled with his own ways, which means kuyenzeka ubackslide ngenhliziyo, uqhubeke uye enkonzweni, kodwa inhliziyo isi backslide. Kuyenzeka izona ungayithinti ngomzimba, kodwa uzidle ngenhliziyo. But I'm going to continue more about the heart, cleaning the hearts of the people as God mandated me in this generation. I can't let you go without answering the question: who tempted Lucifer before they were Satan? You see, the best dictionary of the Bible is the Bible. Sengikhohle ukuphendula lo mbuzo. Incazelo noma isichazama seBhayibheli iBhayibheli. So you read the Bible, lithi inhliziyo yakho yaphakama, selichaza ngayo uSathane. Inhliziyo yakho yaphakama, wawusuthi, "Ngifuna nami kuba nesihlalo sobukhosi, nami ngizakhela isihlalo sobukhosi ukuze nami kukhothame kumina, ngingasakhothanywa uNkulunkulu kuphela." So inhliziyo kaSathane eyalinga uSathane azakhishwe nje ezulwini. So inhliziyo yakhe ingakhipha from the presence of God, ikhiphe phakathi ezulwini lesithathu, ugade uthi ungabe uSathane olandelayo esikhathini esizayo, in the next eternity. So wakhishwa inhliziyo yakhe. Inhliziyo yakhe yaphakama, yathi, "Ngifuna nami bakhothamele mina, ngifuna nami ngizakhele esami isihlalo sobukhosi." That's what the Bible says if you read about the fall of the devil. Cela sipha ama contact details akho, dokotela. Thank you so much. Siyakhonza lapha eKismet this morning. I'm going to be there at Pietermaritzburg, Kismet Hotel at 10 o'clock. Come and join me. Mawuse Pietermaritzburg ngo 10 o'clock ekuseni namhlanje, ekhoneni la Retief no Long Market. Otherwise sikhona futhi every Sunday at the same place in Durban. Silapha ku 56 ku St George, osubizwa ngoMaudi Mfusi, eduze nerank yama meter taxi e number 56 Colwood in Durban. Siqala ke ngo 9 o'clock ekuseni at Durban. Soweto sePimville, e Zone 2, eTeberiswano Primary. Otherwise follow me on Facebook and as well as on TikTok. Ama account ayafana, Dokotela Favor Mabaso HOD, Facebook and TikTok. Follow me, Dokotela Favor Mabaso HOD. By the way, HOD awusho head of department, it means home of divinity, which is what God sent me to do, to build a home of divinity in the hearts of the people. Otherwise, if you want to ask or you want to comment, noma ufuna ukubonga uNkulunkulu, mhlawumbe uthintekile futhi enhliziyweni yakho usalalela izwi, sebayapha abazala nabathi izwi layihlaba inhliziyo yami, you can WhatsApp me mawufuna ukuphawula ngale nkulumo or any other questions ku 073 082 9708. Phinde futhi, 073 082 9708. Thank you so much, dokotela. Sihlangane next week Sunday. Thank you so much. It's Mega Grace on Sunday on Vuma FM. It's the adult radio for the young at heart. Good morning.